Lezi-ke izindaba ze-1KZN TV uyifundela uSamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli. Nazi-ke ihamba phambili usuku namhlanje. Ibutho lakaJali licijwe ngokusiphatha bakhala ngenkemane abahweba olwandle eThekwini. Amabutho kanye nezinkumbi zabantu besithamela umcimbi wokucacela kwemculo kaMaskandi uKhuzani Mpongose enkandla esigodini saseMandaba. Khuzani Mpongose ubecacela uNonduduzo Mathenjwa waseNgwavume Manyiseni. Lona kube kumshado wesintu ulandelwa ke lobo ngolwesine ngesonto ledlule. Umndeni kaMpongose uthi uyamamukela umakoti wabo. Utatu wabaKhuzani Mpongose omelamayo uSilindile Mpongose ufanisele lusuku njengolwingqophamlando emndenini wakaMpongose. Ngilamana naye lo bhuti oganwayo. Sijabule kakhulu sokumndeni mina ngusisi wakhe ke ngusisi ngedwa kobhuti. Ufice mina nje nami ngijabule kakhulu ukuthi ngizoba nosisi engizokwazi ukuthi ngikhulume naye. Siyamemukela kakhulu and sijabule sonke siwumndeni especially nje ekhaya ngoba bekungekho umuntu. Ngicabanga ukuthi nefiso ikagogo nazo namhlanje ifizekile ngoba kade kwakuyisifiso sakhe efisa ukuthi nami ubhuti yaganwe athi noma ehamba emhlabeni ashiye esekukhona umakoti. Siyamemukela kakhulu ke nje sizophathana kahle safisa ukuthi inkosi yami behloniphane benobhuti kube umngani wakhe nje. Omunye wabafowabo uMhlengegayile Mpongose uthi bajabula ukuthi umfowabo uGcagcwele usenomkakhe azokhulisana isibongo sakokhuba. Kulolu suku esihlangene ngalo nje namhlanje asive sikhululekile sijabule njengoba nibona nje abantu begcwele sithokoza kakhulu ukwamukela umakoti. Emva kwesikhathi abantu bekhuluma ke ngoba ufowethu lo njengoba belokhe edume kangaka bekuseleke khona ukuthi awusekushoda umakoti. Siyakuthakasela nje kakhulu ukuthi ekugcineni hayi umakoti usefikile. Sijabule nje kakhulu nabantu nje bakhombisa injabulo enkulu bakhona kwabo support nje abasinika yona. Siyajabula nje kakhulu nezidlo hayi izidlo ezikhona sibonile nje support abantu besilethela nje izinto ngangokuthi nje angazi ukuthi umfowethu ugcine ethengeni yena ngezinto ngendlela nje iphuze ezikhona ngakhona la. Sithokoza nje kakhulu sithokoza kakhulu nani nje siyanamukela kakhulu ukuthi nibe kanye nathi siyakujabulela nje lokuba khona kwenu sibonga kakhulu. Lolu dwendwe belithanyelwe ke izikhulu kanye ke nezinkumbi zabantu beqhamuka ke eindaweni ezahlukene kanye nalo owabe umengameli wakuleli umnumzana uJacob Zuma. Ngathi mangithola umbiko ukuthi iyobe namhlanje iganwa ngase ngithi ngeke ngingezi ngoba insizwe engiyaziyo insizwe yangakithi futhi yenkandla emahlathi amnyama ngathi noma kanjani ngizofika. Ngijabulela kakhulu ukuthi iganiwe futhi iganwe intokazi yaseKangwane eSwazini. Intombi zaKangwane zinomusa. Uyabona ke uganwe lokwangempela ngiyazazi lezo ndaba. So ngizele nje ukuthi ngizomjabulisa sesibonene naye sajabulisana ngoba phela ubhizi kakhulu thina simbonela nje lapha kude. Ngijabula kakhulu ngoba insizwa ehloniphayo insizwa futhi eyaziwayo yenza into enhle bisiyenza lokho ngoba insizwa kufanele ukuthi ziganwe zakhe imizi ukuze ikusasa lazo lande. So ngijabula kakhulu ukuthi ngila nokubona indlela abantu abaningi ngayo ukuthi bahambe bafika kanjani kodwa bafikile. Ngijabula kakhulu besizele nje kuzobonga ukuzomdumisa kuzomjabulisa ukuthi nathi sikanye naye insizwa yakithi lenkandla engithandayo futhi kakhulu. Ezindabeni ze-1KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu enkandla eMandaba. Lithole ithuba eliyingqayizivele ibuthe lisencane endaweni yaseHarding ngaphansi kobukhosi bakwaJali lokuthi ke licijwe ngendlela yokusiphatha. Uhlalo wendlu obuholi bomdabu kanye namakhoyisene kusifundazwe KwaZulu-Natal inkosi uPhathisizwe Shinga ithi ke kubalulekile ukucijwa nokubunjwa kwamabutho kanye nokubuyisa kwesiko ukuze ke babe ngamadoda aqotho. Uthi ke abakhuthazi isiko kuphela kodwa bacija nendlela yokusiphatha.
Usihlalo wendlu yobuholi bomdabu kanye namakhoyisani kwisifundazwe KwaZulu-Natal uthi lolu uhlelo oluhle kakhulu ngoba lunika abafana abancane ithuba lokuzothekela ulwazi ngezindlela zokuziphatha. Lokhu kusho behlangene endaweni yaseHarding ngaphansi kobukhosi bakwaJali lapho becijwa khona amabutho. Bekusuku olubaluleke kakhulu lapho kuqoqwe khona intsha yesilisa ukuzoyikhulisa nokuzoyicitsha ngezinto ezihlukahlukene zokuthi umuntu wesilisa ikupho okulindeleke kuyena ukuze isizwe sizakale ngaye nokusivikela isizwe futhi yilo kakhulu bekuhlangenwe ngako kuzozanya ukuthi abantu abasha bakhunjuzwe baqeqeshele ekutheni nabo ngethemba babe amadoda aqotho ekusaseni labo. Uthi izinhlelo ezifana nalezi ziyalekelela kakhulu ukuthi intsha incele kokwansile. Isikhathi sekuphilwa kuso namhlanje asisekho isikhathi lapho intsha ihlangana khona ngokwezigaba zayo. Kwaphambilini intsha beyikhula kunamaqoqo kunamabutho ngokuhlukahlukana kokukhula kwabo. Lapho bebefundiswa khona ngokuthi mawukulesi sigaba nako kufanele ukwazi kanjalo ngokukhula kwazo ukuze uyofika endodeni wanaba amadoda asuke yibuthe elithile lapho esuke eqale khona. Usihlalo wekomidi lezobuciko kwisifunda ugu inkosi yesizwe sakaFord enhlangwini eHarding ithi kubalekile ukucijwa nokubunjwa kwamabutho kanye nokubuyiswa kwesiko. Ngoba siyikomiti thina sizothi no ekushabalaleni kwezinto zesintu. Ziningi ke izinto zesintu esizibona ukuthi ziyashabalala. Asigcinike ukuthi sibheke izinto zesintu ezishabalalayo kepha sesifisa ukufundisa nomfana okhulayo simbuthe abe yibutho simfundise ukuthi esizweni senkosi noma izizweni zamakhosi kuphilwa kanjani. Eyiphi indlela ekumele uyithathe ukuze kusasa ube ubaba. Ngakho ngoba siyazi ukuthi ikakhulukazi ke kufundiswe laba besifazana namatshitshi befundiswa onomehlo ukuthi uyiphatha kanjani esizweni ezizweni zamakhosi ukuze uzoba umama kusasa bese laba besilisa bengafundiswa. So ingakho sihambela onke omasipala ukuthi sihambe sifundise endaweni zamakhosi ukuthi moyinsizwe uziphatha kanjani. uMagaduzela uthi ngaphandle kokukhuthaza isiko babheka nendlela yokuziphatha kwabafana basebancane babafundisa ukuthi izinto zenziwa kanjani. Nezinto ezazenziwa phambeleni asenziwa manje ziyashabalala hayi ukuthi abazenzi ngoba beyisa abazi. So sizovuselela lezi zinto ezifana njenganalesi ezizweni zamakhosi ukuthi izinto zenziwa kanjani. Yiphi into efanele bayenze ukuze kusasa beyigcine bewoba. Inkosi yesizwe sakaJali ithi lolu uhlelo oluhle kakhulu futhi balwamukele ngezandla zombili. Boluhlelo oluhle kakhulu luze lafika nasesizweni sakwaJali. Silithokozelile kakhulu thina njengesizwe salibamba ngezandla zombili. Ngiyethemba ukuthi abantu amabutho njengobecijwa balithakasele nabo bazizwile izifundiso. Lumbiko benuwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngiseHarding. Abahweba ngokudayisa izimpahla ezahlukene olwandle laseThwekini bathi ke ukugqoza kwezivakashi ezivele emazweni angaphandle kwenza sibe nzima kakhulu isimo kubo njengoba ke kuze kube imanje besingakabuyeli kwesejwayelekile. Laba ke bebekhuluma neziko lezindaba ukubheka umsebenzi wabo ngalesi sikhathi samaholide onyaka. Sisenzima isimo kwabadayisa emabhishi aseThekwini ize nonyaka kuveleke ukuthi wonke avulelekile emphakathini. Njobe seqalile kamaholide hayi besingakacacelwa kahle. Safukhamka lo muntu ethenga isikhindi ngasinye kanti masuke kuhamba kahle. Omunye ucosha isikhindi, omunye ucosha isikhindi, omunye ucosha ubuhlalo yabo. Ubuhlalo kakhulukazi okuyikona okuye kusilethele umthamwana. Manje kukanjena nje asikakaboni. Ngokwami ukunqamuka kwezihambi angazi ihambi inqamulwe yini ukuthi zibe khona nabelungu angithi qala abelungu kade bebaningi besithengela asisababoni ke manje abelungu besithengela nevakashi ke iqhamuke emazweni ke ngamazwe ke nawo afike abasithengela sekuqabukeka ke sifikile ivakashi noma mhlambe seziyendaweni engathi ithe xaxa kunathi asazi
noma ngoba yabona ukuthi la kuthina phela kuyaphithizela noma sekhona neziphithiphithi ese ngoba phela kahle uma kunokugebenga endaweni yenu uyazi ukuthi akuhambi kahle uma kwanda amaphara futhi abantu abaningi bawasaba amaphara. Uzokhumbuleka ukuthi ukuphazamiseka kwalaba kuqine kakhulu ngesikhathi kuhlasela igciwane iCovid-19 kanye-ke nokuvala kwalezi indawo ngenxa yokubaningi kwegciwane E. coli kanye-ke nokukhahlamezeka kwengqalazinda ngenxa yezikhukhula. Ngale kwantina ngane yami sade sidlala ehlane la. Kwathatha wonke umdlalo ubaba umlaba wathatha imidlalo wayisheshaka kwangcono kwakhona okusalayo ifani world libambelela kuyona kwahamba yonke into. Thina nje esiphile kanzima kamngane yami la. Siphile kanzima akho umuntu futhi esikwazi ukubika kuyena akho umuntu sihlezi nje. Siyaphila nje ngoba phela umphefumulo kuwona omuntu omnikazi. Kodwa nje mangahle sibone ushintsho singajabula. Kodwa nje thina nje ngane yami ukwanda kwabahlala emigwaqeni nokungalawuleki kwabo ngezinye zezinto laba-ke abakhala ngazo abahambele olwandle babeke kanje. La ebeach ngizoyijabulisa kahle nezingane zami ngoba iyona ndawo vele yokuyijabulisa. Into nje engisayibonile enhle engichazayo ulwandle nokuthi izingane zami zisafe ngoba kunendlela yokuzenza ukuthi zibe safe la ekhaya. La ngize ngizoyijabulisa into engisayibonile nje enhle ngibona abantu bajabulile nami ngizokhipha nje usathi ngifunda nje unyaka wonke ngizojabula nje. Laba bangasake ukwesekwa ngabazohambela emabhishi ngalesikhathi samaholiday. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Asithishelele ezitolo sokusiqhubeke nezindaba zethu. Sikwamukele mbukeli usabukele ngendaba ze-1 KZN TV nazi ihlokwana kwizona ehamba phambili losona namhlanje. Ibutho lakaJali licijwe ngokusiphatha bakhala ngenkemane abahweba olwandle eThekwini. Abesifazana abathathu basezingolweni esigodini sakwaDlovinga bakhala ngenduna enehluku engafuneke bakhelwe izindlu zoxhaso. Ithi-ke kufanele babekwe kabusha. uBeauty Cele uthi wabekwa kule ndawo akhe kuyona ngonyaka 2018 wathola-ke netayitela lale ndawo walima isikhathi eside kuyona. Uthi-ke njengoba kusengena indlu yoxhaso induna yesigodi sakwaDlovinga ayifuni bakhelwe indlu yoxhaso lwahulumeni. Ithi kufanele babekwe kabusha. Bakhala ngesihluku senduna yesigodi sakwaDlovinga ezingolweni enqabela abantu besifazana abathathu ukuthi bakhelwe izindlu zoxhaso lwahulumeni. Ithi abaqale phansi babekwe kabusha kulezi ndawo. uBeauty Cele uthi indawo yakhe lena futhi unetayitela layo. Kuyamethusa ukuthi kufanele abekwe kabusha ekubeni wabekwa ngokomthetho ngonyaka ka2018. La kontatela khona la kule ndawo kontatela ngale liyandawo manje ithini ile khuzinduna yangibeka la umgwaqo kwakuyilo onqamule lapha ngabekwa la kwathi umgwaqo uhamba la ngishiya indawo ukuthi la makwenziwa izinto kumizimoto kuthi bayi kwakuhla ngibekile sengiyeva mama sekufika le ndlu yomxhaso kwayila manje sekunakala khona seyibona ukuthi ene la ithi ayingibekanga la. Uthuyile enduneni yafike yavuma ukuthi yambeka kule ndawo. Uthi induna ayazi lutho ngale ndawo yonke le ndawo ayazi ukwenzekani hayi ngayaka khona mase ngiyakhona kwangoni ikhumbula athi yona ene ngisuke ngakhe engadini khala ngaliyandla indlu khala ngayo liyandlu leya la ikhaya mina nginabafana abawu6 umfana nomfana unendlu yayo babili la abancane ngihlala nabo lapha nginamantombazana lapha kuleyandlu ekune simpintshene kona enye intombazane ke siyakha indlu yayo la yakhela ukuthi mayingela ilawulo omnye kodwa manje kuthiwe enduneni umzwami uhlukene funa lapha kubekwe lapha kuthiwa ngumbe namatayitela mina ngingcwaba la kulomzwami. Uthi zalandwa izitini zokwakha indlu yakhe yoxhaso sezifikile egcekeni ukuthi akhelwe. Ngeke mina ngangazi kubaselwaphi la ngawubasela khona izitini ngila ngithi lesana president enazithatha angibazi ngabantu babahlalaphi bazuka liyanduna ekuyona ekhuluma ubuchichi into engayiqondi kahle. Omunye wesifazane naye indlu yakhe yoxhaso ayakhiwe isolinduna ngokuvimba kwakhiwa kwalendlu kanti uthi wabekwa ngonyaka ka2003. Kuthiwa mangikhipha imali
ngibekwe kabusha ngizodatshulelwa indawo yami ngikhipha imali ekwabalwa ama drink athengwayo ama juice athengwayo ubhiya othengwayo izinto nje zokubekwa esengivele ngazenza ngesikhathi ngiqala ukubekwa 2003 ngibekwa lapha ngazenza zonke imfanelo zenduna induna eyayingibekile yona ayisekho emhlabeni kusho ukuthi ifanele ngibe netayitela lokuthi ke manje sekukhona le ekhona abaneliseki indlela ekwenza ngayo le engasekho manje kuthiwa ngiqale phansi ngibekwe ngithenga izimfanelo zokubekwa konke lokwave kwangididisa kwangiqeda anginawo amandla okukhokha leyo mali angisebenzi bayangazi anginangane esebenzayo angazi babethi angigijimisa u7 days engizoyithatha phi leyo mali manje bathi uhlelo lendle yami ngeliqhubeke ke ngingakhokhanga konke lokho omunye wesifazane ohlala endlini engawa noma kunini uthi unduna ivimba kwakhiwa kwendlu yakhe yoxhaso indlu ngoba kungena uzofuna umgwaqo bese kungena indlu engayibhalisayo ithintwa induna yesigodi sakwaDlovinga uzwelakhe ecele ithi yalazi udaba kanti isamile kutheni laba ababekwe kabusha ithi uma kukhona ongagculisekile ngesinqumo sakhe abeze kwikomiti lo mbiko beniwethulela uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisezingolweni Uhlose ngawe ukuguqula nokwakha ikusasa eliqhakazile kubantwana abancane umhlelo womcimbi kaKhisimusi wezingane iKids Fun Day nokungowesithathu kwekulonyaka obanjelwa eBukhanana empangeni enyakatho lekaMthaniya umhlelo walomcimbi uNkosehle Mthembu uthi ke nesifiso sokuthi ngelinye ilanga kusizakaleke abantwana abaswele ngomfaniswano wesikole nokunye Lona umcimbi waminyaka yonke njalo ngosuku lomhla ziyi-16 kuZibandlela nosekungowesithathu ke ubanjwe endaweni yaseBukhanana ku-33 ngaphansi kwamasipala uMhlathuze enyakatho nelikaMthaniya zingaphezulu kwekhulu izingane ezibalelwe eminyakeni emihlanu kuya eminyakeni eli-13 ezihambela ke lo mcimbi umhlelo lomcimbi uNkosehle Mthembu uthi usuku la ngomhla ka-16 abantu abaningi bachitha ngokuthi bavakashele izindawo zokuncebeleka ngokubona ukuthi indawo yaseBukhanana iqhelile namadolobha kanye nolwandle ufikele komqondo ukuthi ke nabo akube nento ezojabulisa abantwana bengabi luvanzi ngibanika nje ama-games ahlukahlukene ngokusizwa abantu abahlukahlukene ku-December abantu suke indawo yaseBukhanana iqhelile naselwandle so abantu ke bangala nabathanda ukuthi beyolwandle kodwa ngenxa yokuqhela kwakhona ngase ngibona isidingo sokuthi angilethe ama-games ngilethele ama-games abantwana babo ukuze bejabule kuKhisimusi baba uKhisimusi yizeke noma ziseningi izingqinamba abhekene nazo ekuhleleni kwalomcimbi kodwa ke ubonga ukwesekwa kuthola yezinkampanini ezahlukene ezifana nesiqiwi Thula iSanlam Shopping Center nezinye ke eziningi esifake isandla ekuphumeleleni kwalomcimbi njengoba ke injongo ukuthi ke ukhule ukwazi ukuthi ngelinye ilanga usize labo benezidingo ezahlukene zempilo kuwo lomphakathi ngiyafisa ukuthi lo mcimbi ukhule ngalendlela yokuthi ngisilekelela abantwana kwezemfundo masikhuluma ngama uniform o back to school njalo so ngiyafisa uzofika kulozogaba lezo la khona ngisho kuze ngifinyelela igabeni khona la abantwana bethola ukuhlukumezeka khona ngitholele umbatho usizo ungenelele ukuze bezokwazi ukuthi bephile impilo nabe nekusasa ngoba abantwana ngiyabathanda futhi ngisazoqhubeka nje ngibakhulise abantwana nabazali babangithembileke ngingane zabo bayiletha nje bayazi manje sokwesithathu kulonyaka umhleze ngenza lo mcimbi bayiletha nje ingane zabo ngifike nginike ukudla ama games zingaphezulu kwekhulu izingane zendawo ezijabuleleke imidlalo yahlukene sibala ama jumping castle izipho nokunye ke okuningi upholi bendawo kanye nabazali baluthokozela kakhulu lolu suku njengoba abantwana babo besuke ke benza izinto ezahlukene ezibathokozisayo nokubenza ke babe nento abathi ke bayijabulela ngalolu suku Siyabonga kakhulu uNkosi ngokusenzela lo mcimbi ojabulisa izingane omuhle kangaka. Uyasithuthukisa ngoba eRichards Bay kukude. Kodwa siyakwazi ukuthi sihlanganise izingane zethu singabazali, sijabulisa ngalendlela esijabulisa ngayo. Uyasisiza asijabulisele izingane zethu and ziyajabula kakhulu. Owesithathu lo mcimbi esenzela wona. Siyayibona impumelelo yakho nangonyaka ozayo siyafisa ukuthi asenzele wona engagive up. Asenzele muhle kakhulu umcimbi wakhe siyabonga. Kukhulu kakhulu ukujabula esinakho. Uma ubheka usuka la eNtambanana uye empangeni la uqala khona izinto ezinamanzi kanje zokudlala uyoshona ko Richards Bay so mase sinento njengale kwalamanzi nje
sisizwe ikhansela lasixhasa ngamazi nangethanga ukuthi besifakela amanzi sikwazi ukujabula ifiso zethu ngakuba nje mhlambe lamanzi siwadonsa phansi kuyipiso so uxhaso siyalidinga kakhulu uxhaso njengalo ngoba kwakhe ingane yabona lezi ingane nje ezilana izibokala zingane okufuneka ikhula zazi ukuthi umzali kufuneka zimkhonze ukuze kungadaleki lezi ingane eziningi empangeni ezalahla obaba nomama engasaqoqeki. Umhlelo lomcimbi bese enxusa ke labo abangaba nesandla nabafisa ukuthi ke bafake ukulekelela ekubeni impumelelo kwalomcimbi eminyakeni ke landelayo. Umthembu utholakala ke kulezi ndawo ezilandelayo sibale inkundla zokuxhumana kanye ke naseyinombolo zakho zocingo esibhalwe ngezansi. Sesizokwehla ke isiminyaminya sezimoto besidaleka esayidi ngemumva kokuvalwa kwebloho umzimkhulu elakhiwa kabusha. Leli bloho elineminyaka engama-67 lakhiwa abashayeli bezimoto bathi ke bebethola kanzima njengoba bekusetshenziswa umgwaqo owodwa futhi ke omncane uma ke uphuma edolobheni isayidi. Umnyango wezokuthutha usuvuleke umzila owodwa kuleli bloho izeke lingakapheli ukwakhiwa kuze kwehleke isiminyaminya sezimoto kuleli dolobha. Umnyango wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal usuvula umzila owodwa kwibloho umzimkhulu ukuze kwehle isiminyaminya sezimoto esidaleka uma ungena noma uphuma kwidolobha laseSayidi. Abashayeli bezimoto bebephoqeleke ukusebenzisa umgwaqo owodwa futhi omncane ngemuva kokuvalwa kwaleli bloho lilungiswa kabusha njengoba selineminyaka engu-67 lakhiwa bathi bathokoze kakhulu. Eveza ukuthi i-bridge umzimkhulu River Bridge sekuvulwe ilane eyodwa ezokwenza ukuthi abashayeli bakwazi ukuthi badrive bawelele ngaphesheya Port Shepstone kanti ke kwazisa umphakathi wonke waseRenkonyeni local municipality kanye naSogwini ukuthi imizamo ebiyenziwa iDepartment ukusebenzisana nomeya waseRenkonyeni umeya umhlonishwa umzindle kanye nomeya waSogwini umqadi amakhosi osomabhizinisi kanye nezakhamizi ukusebenzisana ikhona okwenza ukuthi kube khona inqubekela phambili. Iqhuba uthi umnyango uyaqonda ukuthi ukuvalwa kwaleli bloho kukhahlameze ngisho namabhizinisi aseduze. Uyakuveza umthombeni ukuthi uyazi ukuthi kube namabhizinisi akhahlamezekile kwaba khona nokushintsha kwempilo enxa ukuthi bengahambeki. Uzokhumbula ukuthi ngonyaka odlule kwaba khona ikhukhula nazo ezadala umonakalo kwaze kwalimala neMarket Airport. Ingakho umthombeni eqinisekisa ukuthi kuzoqhubeka kusetshenziswane ukuze isimo sibuyele endaweni. Uthi ngonyaka ozayo ngoFebruary 25 kuzovulwa omunye umzila. Nangonyaka ozayo ngoFebruary 25 kuyakwazi ukuthi kuvulwe lenye lane kusebenza wonke amalane kanti ke ushayela ihlombe indlela kusetshenziswana ngayo nangendlela kusetshenziswana ngayo. Abashayeli bathi bakuthokozela ukuvulwa komzila owodwa njengoba bebethola kanzima ukusebenzisa umgwaqo omncane futhi owodwa. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele kwizindaba ze1 KZN TV ngiseSayidi. Siphinde futhi sayitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Siphinde kwesikwamukela imbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuza bekuyihlokano bekuyizona beyihamba phambili. Ibutho lakaJali licijwe ngokusiphatha bakhala ngenkemane abahweba olwandle eThekwini. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli sivali imakethe lu-16.87 emaqhathazo nedola laseMelika libe 22.53 emaqhathazo nopondo waseBritain libe 19.78 emaqhathazo ne-euro. Igolide lona lu-$4,141.73 i-ounce olangahluzo wona u-$61.12 umphongolo. Ke sibheke ngosini yezemidlalo.
Umqeqeshi Orlando Pirates Abdesalam Owad usenezihlelo ngekusasa leqembu langaphandle kwestopa umbekezeli Mbokazi nokuyinto ke ebonakale ngesikhathi ezakhe siguqisa iCarling All Stars ngamagoli 2 eqandeni kwiCarling Cup eMoses Mabhida Stadium ngomgqibelo. Umbokazi udlale kokugcina ke kwezimnyama ngesikhathi ke zinqoba iMarumo Gallants ngegoli elilodwa eqandeni kwamanqamo eCarling Knockout emasontweni 2 edlule. Kwazise ke usesayine inkontileka neqembu lase-United States iChicago Fire ukushiya kwakhe sekuvuleleke isikhala kwazise ke ufike wazenza eqenjini ngesikhathi ke aqala ukudlala esikimini esikhulu ngoMashi nonyaka okuzosiza ukuthi ke kungazweli kakhulu ukuhamba kwalomdlali eqenjini lase-Orlando ukubuya kwezitobhe ezimbili edlale isikhathi eside zingadlali ngenxa yokulimala uOlisanda noThabiso Sesane. Nasike isimo sezulu sakusasa singalindeleka. Bukeliza goqo besikuphathele zona usuku namhlanje mina nawe ke sizophinde sibona nekusasa futhi ngasesikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile